Camakwini ninjani, ngikhuluma noMakhosi Mkhize. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngabantu besifazane abangenamakhehla ukuthi mebengena othandweni noma ebuhlalwananeni bathandana nabantu abanjani. Angithi wena usuke ungenwe amakhehla kodwa unazi izakwazi ngoba usuke njengoba unenkomo namabele umuntu wesifazane kahle kahle, kodwa manje unekhehla phela kuwena. Ikhehla leli likwena lizoyifunela umuntu onogogo. Angeke nize ningenwe abantu abanamakhehla nobawu-2 ngoba ngeke nize nilast, nizohlezi nigolozelana. Kodwa uma lowo muntu noma kungathiwa naye unamadlozi, vele awukwazi ukuthi ukhethele umuntu ongenawo amadlozi, ukhethelwa umuntu onamadlozi kodwa ozongenwa wogogo kakhulu khona nizo-understand-ana. Shuthi naye lowo muntu uzoba nekhehla nesakwazi njengoba nawe unekhehla nesakwazi. Ngaleso sikhathi bayakwazi ukuthi bathobelane labantu laba abasuke bephila kunina. Niyakwazi ukuthi niqhubhe isikhathi eside ngoba nemimoya ayifani, khona owehlayo kube khona onyukayo. Niyakwazi ukuthi kubhalanse into yenu, niyakwazi ukuthi nithobelane. Lo munye mephakeme wena uyakwazi ukuthi wehlike, kodwa kuzokwenzeka shosho ukuthi uma ukhethela indoda yakho izoba nogogo, nawe umuntu wesilisa onezalukwazi bese bekukhethela umakoti, bazokukhethela umakoti onamakhehla. Kodwa futhi ukuze lawo makhehla alowo muntu akwazi ukuthi ehle akuthobele, kunendlela okwenziwa ngayo, yenziwe emsamu. Umtholo wesangoma awufani nje nomtholo wabo bonke abantu, kakhulukazi umuntu meseqedile izinto zakhe zomngoma kunendlela okwenziwa ngayo. Ngiyabonga uMakhosi Mkhize lo okhulumayo, ngicela ukuthi niphile emakhaya, ngiyanithanda kakhulu.